Athi abona ukuthi ibandla leli lalinenkinga. Hallelujah. Amen. Uke wa address isidlo senkosi ngoba la esidlweni senkosi kwase kunama groups. Kwakukhona igroup yabantu aba rich, kukhona aba igroup yabantu abahluphekayo. Labantu aba rich babengena kuqala gogo besidla isidlo besiqede bengabashiyeli laba abanye. Uthola ukuthi khona abaye emsebenzini bengashiyeli. Uphinda futhi uPaul uyayi-addressa leyo nkinga. Angithi uyabona ibandla elincane but liney'nkinga ezinkulu. Kodwa khona into emangazayo. From chapter number 1 ku verse number 1. Awufunde vele. Same chapter. From verse 1. First Corinthians chapter 1 verse 1. Yes. uPawuli obize obizelwe ngentando kaNkuluNkulu ukuba abe ngumphostoli kaJesu Kristu Yes. noSostene umzalwane. Yes. Kusho ukuthi uyibhala noSostene. Yes. Verse 2. Kulo ibandla likaNkuluNkulu eliseKorinte. Uyamuzwa? Uthatha iphepha nepeni. Uthi kulo ibandla uthi elikaNkuluNkulu. Laba bantu babanjwa ufebe kodwa ibandla leli likaNkuluNkulu. Amen. Laba bantu abazwani kodwa leli ibandla leli likaNkuluNkulu. Amen. Baxabene laba bantu babangikhundla kodwa uthi ibandla likaNkuluNkulu. Kunethempeli okukhonzwa kulo umuntu. Kodwa mayithatha iphepha nepeni uthi ibandla leli likaNkuluNkulu yes. Kubo abangcwelisiwe Hayi bo. kuKristu Jesu. Kubo abakade yini ubungcwele. Kubo abangcwelisiwe bakaKristu Jesu. Kodwa laba bantu benza zonke lezi zinto kodwa kababizi ngesimo, kababizi ngey'nkinga abanazo. Ubabiza ngento abaso abayiyona. Yes, laba bantu bacwile etshaleni kodwa ikhona into abayiyona. Nkosi. Sengathi uma ubingelela umzalwane umazi uyaphuza. Uthi ngibingelela umzalwane ongcwele. Hallelujah. Ngoba umbingelela ngento ayiyona. Awumbingeleli ngento ayenzayo manje. Awumbingeleli ngento embambileyo manje. Into ayiyona uNkulunkulu athi uyiyona ungongcwele. Hallelujah. Awuthi uma umkhulekisa ungamkhulekisi ekuhlulekeni kwakhe. Kodwa awumkhulekise kule nkinga phela uthi kodwa nansi position uNkulunkulu ambeke kuyo. Yes, usahluleka uyabhema uyaphuza. Yes, uyahleba wenza yonke imigilingwane. Uthi umkhulekise, awutshela oseduze kwakho. Uthi iyeke lento oyenzayo wena ungongcwele. Hallelujah. Le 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 mkhuba oyenza iyeke wena ungongcwele. Jesus. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uyabona izinkinga onazo wena ungongcwele. Musana ukuhlala phe kwenkinga. Nkosi yami. Hallelujah. Yes, qhubeka. Ufike ku verse 4. Amen. Ababiziweyo abangcwele kanye nabo bonke abakhuleka egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ezindaweni zonke eyabo neyethu. Verse 3. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani. Upholi lepeni bazalwane. Upholi lepeni la. Hallelujah. Zonke lezi inkinga gogo abanazo afuni ukuthi bayibhale. Babhajwe inkingeni. Amen. Ufuna babuke beyond. Hallelujah. Amen. Verse number 4. Ngibonga uNkulunkulu wami ngesikhathi sonke ngani ngenxa yomusa kaNkulunkulu eniwuphiweyo kuKristu Jesu. Yes. Ukuthi eyintweni zonke nicetshisiwe kuye. Ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Uqala uPaul ethi ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Uqala iprayer la uPaul uthi ngiyambonga uNkulunkulu. Uqala iprayer bazalwane akaqali ngokukhala kodwa uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Ngamanye amazwi ufuna ukuthi uma beyifunda le ncwadi bengabhajwa enkingeni. Kodwa babuke beyond. Inkinga abanazo. Abangahlali enkingeni webazalwane. Asihlali enkingeni siyaqhubeka sithenga amafutha. Asihlali la unetshe khona kodwa siyaqhubeka amakha siwaqoqa. Amen. Hallelujah. Enkingeni zonke abanazo ufuna ukuthi uthi ngiyambonga uNkulunkulu. Makatho lo akasho ukuthi uqala ukuthandaza akaqale ekhaya. Akaqali efuna umsebenzi. Akaqali a report indoda emhluphayo. Akaqali a report ingane ezimhluphayo. Akaqali a report umzali ongamondli. Uthi ngiyambonga uNkulunkulu ngani. Ngamanye amazwi ufuna ukuthi labantu mabefunda lencwadi bazi ukuthi uPaul kunento ayenzayo. UPaul kunomkhuba awenzayo. Lo mkhuba akawenzi namuhla kuphela, akawenzi izolo kuphela. Kodwa umkhuba kunento uPaul ayenzayo. Ubonga uNkulunkulu njalo. Hallelujah. And ubonga uNkulunkulu and ufuna bazi ukuthi njengoba ethi ngimbonga uNkulunkulu angifuni ukuthi izinkinga zenu zingisuse ekubongeni uNkulunkulu. Izinkinga zenu ayingangisusi mina ekuthi mina ngimbongeni uNkulunkulu. Kodwa uNkulunkulu ngimbonga njalo bese ethi ngimbonga ngani. Haleluya. Webazalwane, asoke siqale simbonge uNkulunkulu, simbonge uNkulunkulu kungakenzeki lutho, simbonge uNkulunkulu singakayiboni imvula, simbonge uNkulunkulu abaqashi besabhluthikile. Musuhlezi unenhliziyo ebophela uNkulunkulu ngenxa ukuthi ubhluthikwa abaqashi, ngenxa yokuthi kunabantu abangakufuniyo. Ngiyambonga uNkulunkulu, into ayenzayo ihabit yakhe yokubonga uNkulunkulu. Inkinga zimsusi ekubongeni uNkulunkulu. Haleluya. Kwake kwabiza uJesu wathi uLazaru uyagula. uJesu wasonga izandla wahlala phansi. Ukunalokho wathi angiqhubeke nohambo. Akaqhubeke nohambo. Baphinde basenda incwadi bathi usefile. Ungabe usayihlupha. Weza uJesu. Haleluya. Uthemeza uJesu wabuza ukuthi nimbeke phi. Bathi inkosi usenuka. Hayi, angifuni isimo sakhe, ngibuza ukuthi ngimbeke phi. Angifuni lo elithi uyafeba, nimbeke phi. Ufuna umuntu ukuthi nimbeke phi uLazaro. Haleluya. Bathi inkosi ngeke usenza lutho, usenuka. Yes. Haleluya. Amen. uJesu wathi mayifika ethuneni wangakha ukufa. Haleluya. Wangalokho Nkosi yami ngiyacela nje manje, ngicela ke wenza lo mmangaliso. Akuwenze ke lo mmangaliso, ake kubuyele kubona abathakathi. Ake kubuyele, uyabona labo abangihluphayo, abangihlebayo, hawu Nkosi, ake bevulelwe izinto ezimbi. Uthini uJesu? Uthi ngiyabonga Baba ngokuba ungizwa njalo. Ngiyabonga Baba ngoba ungizwa njalo. Akaceli, akakhali, akakhasti ngisho ukufa. Uthi ngiyabonga. uNkulunkulu bazalwane uyabongwa. uNkulunkulu uyabongwa kungakenzeki lutho. Ubonga uthandaza umthandazo ubonga uNkulunkulu. Haleluya. Ubonga ingekho into osusizakele yona. Ubonge kugulwa. Ubonge ekhaya kuxatshene. Ubonge ekhaya kungangenelwana. Kodwa uNkulunkulu Akafuni ukuthi nabazalwane, ufuna ukuthi bazi ukuthi kunomkhuba uPaul wenzayo. Kunento esingeke simgudluze kuyo. Noma inkinga zikhona, kodwa nangu uthi uNkulunkulu uthembekile. uNkulunkulu muhle. Great is thy faithfulness. Ngiyambonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. And ngifuna mangibhala incwadi nazi ukuthi kunomkhuba wami. Umuntu nomuntu nomkhuba wakhe. Hallelujah. Kunomkhuba wami. Mina nje umkhuba wami bazalwane ukuthi ngibonge uNkulunkulu. Hallelujah. Inkinga zalaba bazalwane azimcindezeli uPaul. Wabazalwane kukhona abantu othi uma uba obacabanga uwabhala futhi ebhala ibandla laseFilipi. Wathi njalo mangikhuleka nginxusa nginentokozo. Hallelujah. Usho umuntu osejele uthi nginxusa nginentokozo. Haleluya. Akufanele ukuthi uthi uma ucabanga umzalwane uthi uma ucabanga uxolo uvele ngisho ngabe ubuyothenga ukudla esitiyezi uvele ubonge i-order lakho liseza. Haleluya. Umzalwane nje abane-stress akufanele ukuthi kube njalo kumuntu. UPaul uboshiwe kodwa uyabonga. Kunomkhuba wakhe awenzayo. Ukubonga uNkulunkulu. Haleluya. Uthi ngiyathandaza ngani. Lento angiyenzi kanye kodwa ingumkhuba wami. Futhi kunendlela engiwuqala ngayo lo mthandazo. Haleluya. Mhlawumbe ustakhe eNewland West nje. Indlela oqala ngayo ukuthandaza. Haleluya. Akekho umyeni ongathi mayifika mhlawumbe ephuma emsebenzini wangenwa nje egumbini lokulala usombelesela ngeyinkinga usombelesela ngeyingqinamba hayi ngathi uthi hambe ngathi uthi hambe haleluya nibona nje ama relationship niwashintshisa kwamasokisi ngoba umfana nimbangela iheadache kade kuthandana nje izolo lusalusha nje sekuyibirthday yakho haleluya hawu Hayi mfundisi. lusha nje ucathi uzolasta haleluya ayekho umuntu ofuna inkinga if engekho umuntu ofuna inkinga uNkulunkulu uyayidinga lezo inkinga zakho uthi uthi uqala nje umthandazo uqala kunendlela esiqala ngayo umthandazo indlela yokubonga uNkulunkulu haleluya kunendlela esiqala nga wokukhohlwa uNkulunkulu wazi konke wokukhohlwa ukuthi wena abantu bakuzonda wokukhohlwa ukuthi wena wokuqala indlela entsha yokubonga uNkulunkulu ukhiye ukubonga uNkulunkulu. Haleluya. Uthi na nathi indlela. Uthe qala uthi ngiyambonga uNkulunkulu. Ethi ngibonga uNkulunkulu ngani. Haleluya. Ngibonga uNkulunkulu ngani ngenxa yokuthi kunomusa. Amen. Elingawusebenzelanga. Oh yes. Kunomusa elingawugraduatelanga. Kunomusa elingawufundelanga. Kodwa umusa ovela kuNkulunkulu. Into enza ukuthi ngimbonge uNkulunkulu ingenxa yalowo musa elawunikezwa uNkulunkulu freely. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Amen. Akasho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ubapha imali. Akasho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ubapha imoto. Akasho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba nakhu ngibona kuphuma imishado. Akasho ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu ngoba ngibona abantu sebesebenza bonke. Kodwa ubonga uqala ebonga uNkulunkulu kunezingqinamba ezikhona. Ngoba zalwane istrategy sibonga uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Olalela umthandazo wazi kahle ukuthi awusebenzi, uthi ngiyabonga Nkosi ngoba mina sengiyasebenza. Amen. Olalela umthandazo wakho azi kahle xolo ukuthi awusebenzi. Kodwa uthi uma uvuka Nkosi ngiyabonga. Ngibonga lo msebenzi sengiwufuna isikhathi eside. Ngiyabonga Nkosi ngoba bengifuna indoda sengiyitholile. Ngiyabonga Nkosi ngoba bengifuna unkosikazi ungakatholi lutho esablutika vele amantombazane uthi hayi ivele ibaleke iscreenshot eyofaka ku Facebook. Haleluya. Kodwa sikubone uthi ngiyambonga uNkulunkulu. Haleluya. Ngiyambonga uNkulunkulu. Ngoba kunento engumusa futhi le lomusa eniwuphiweyo. Haleluya. Kuwo wonke ama challenges bazalwane besingasho yini ukuthi great is thy faithfulness kuzo zonke inkinga esibhekene nazo ngqo great is thy faithfulness haleluya Amen. Kodwa babalwa ubungasho yini kukho konke ubhekene nakho uthi uthembekile uNkulunkulu haleluya uthembekile uNkulunkulu izinto engahlangani kodwa uNkulunkulu bathandekayo uthembekile ngifuna ukusho njalo namuhla ngithi uNkulunkulu webathandekayo uthembekile uPaul uyaba reminder ukuthi kahle hle babhilonga kuphi phekwe inkinga zonke abanazo haleluya Amen. Ikuphi la ababhilonga khona? Emseni uNkulunkulu abanikeza wona. Webazalwane inkulu into uNkulunkulu ayenze empilweni zethu. Noma ngaba asebenzi imisebenzi emihle kodwa inkulu into uNkulunkulu ayenze empilweni zethu. uNkulunkulu wasilanda somewhere. Haleluya. uNkulunkulu wasikhipha la kuthiwa akuphunywa kalula khona. Kodwa ubungemthembe yini namuhla emini? Uthi great is thy faithfulness. Haleluya. As long ngoba ula namuhla kodwa uNkulunkulu bazalwane uthembekile. Kukhona abangekho la abalilayo. Haleluya. Sake sathi ezinsukwini sathi asingahlulwa imbongolo. Ngenkathi uJesu ethi hambani niqaqa imbongolo yatholakala isemzaleni endaweni right ngesikhathi esiright. Yatholakala ngesikhathi edingwa ngaso. Haleluya. Imbongolo eprofethiwe kwathiwa uyofika egibela ithole le mbongolo uyofika ayithukulule imbongolo. uJesu ufika uma lapha uthi sekuyileso sikhathi ambani niqaphe ukuba imbongolo yathi ake ngihambe ngiyonqampuna lapha yayizoyifeza yini into uJesu ayizele emhlabeni yayingeke idelay uhambo likaJesu lamaphupho mhlambe izinto ebophekile empilweni yakho because udelay uNkulunkulu ngecalling uNkulunkulu ukufuna somewhere wena ukho ukwenye indawo haleluya angithi nababona oDan Captain kuthiwa Dan Captain Dan Dan Captain Dan Captain kuthiwa sekufe abantu enandaba u10 Dan Captain haleluya uthola ukuthi uzomakhelwane bekhala bethi hayi uyasukela usibanibani aze abulale umuntu hayi ngoba engakaze abulale umuntu usibanibani uyavuna because utholakala endaweni ewrong ngesikhathi okungamela ngabulapho haleluya nami nje bengafika bengiqhakaze ngenhlamba ngife kabi ngiphume ephepheni umfundisi ubebamba inkunzi ngoba ngihamba ngitholakala endaweni ewrong ake sifunde ukutholakala endaweni eright ngesikhathi esiright singaze sithelwe amacaphazela kuthiwa done captain kuthiwa done captain kanti wena haleluya wonke ama challenges haleluya umusa eh, abawuthola at the same time uthi lo musa uyi confirmation evesini elilandelayo Ephinde uPaul awufunde uverse number 5 sesiyathandaza. Verse 5. 5. Ukuthi ezintweni zonke nicetshisiwe kuye ekukhulumeni konke nasekwazini konke. Aluthi yabona lo musa bazalwane. Uyingcebo. Haleluya. Ezintweni zonke nicetshisiwe not ukuthi niphiwe advice. Kuthiwa ninothile nicebile. Ezintweni zonke vela nicetshisiwe. Lo musa kaNkulunkulu bazalwane, webazalwane insindiso iyifa laphakade. Insindiso bazalwane ingumnotho. Uma sikunikeza uJesu sisuke sikufaka umnotho. Sisuke sikugcisha imali emaphaketheni. Uthi kuPaul i-confirmation le aphinde athi ingcebo. Haleluya. Awuqhubeka futhi kancane. Njengalokho ubufakazi ngoKristu baqiniswa kini ukuze ningasilalelwa nasinye isiphiwo somusa nisahlalele ukwambulwa kwenkosi yethu Jesu Kristu. Yes. Yena oyakuqinisa nani ukuze kube sekupheleni. Hayi bo webazalwane lo musa esikhuluma ngawo uyaqinisa. Haleluya. Webazalwane lo musa usinikeza i-gratitude yokubonga. Uphinde futhi usinikeze ingcebo. Uphinde lo musa kuthiwa siyaqiniswa. Makuthiwa siyaqiniswa awuqiniswa ukhona la ikhona izimo elungi lungi wale e-Eastern Cape haleluya kukhona izikhathi la onga advise khona umfundisi izikhathi oqiniswa lomusa haleluya abantu baze baxakeke abantu baze baxakeke nhla ukuthi hawu waqhubeka waye enkonzweni izinto zihlasele kangaka no khona into eqinisayo siqiniswa umusa haleluya abantu behlangane nawe angazathi zikushayile bethi yabona manje ngeke phinde evuke ngeke siphinde simbone enkonzweni bakubone ngakusasa uthini ithi iBhayibheli why uthini ithi iBhayibheli kunento esiqinisayo haleluya haleluya kunento okungafiki inyembezi kunento ema nawe ey'nkingeni kunento ema nawe ebuhlungwini kunento evala isikhala kungekho umuntu okugonayo kodwa yona ifike ikugone kuse usu right hawu uthi nanku lo musa uyaliqinisa yes vele uyasiqinisa Webazalwane insindiso kunezinto oyithola kuNkulunkulu ungakaze wayisebenzela. Haleluya. Bakubone uvuka kade uxabana nendoda ushawe indoda. Bakubona uvuka uya phansi ngedolo. How? How come? No. Kunento eqinisayo. Haleluya. Kunento ekuhlebelayo. Kunento ekukhumbuzayo. Kunento ethi thandaza manje. Webazalwane siyaqiniswa. Hawu wazi wathembeka uNkulunkulu. Haleluya. Kukhona izinto ezizokwehlela engekho umuntu ozokuqinisa, engekho umuntu ozokutshela amazwi. Kodwa uthi uthi uvuka ekuseni uvuka usuzizwa unamandla because lento iyaqinisa yesivele yena oyakuniqinisa nani kuze kube sekupheleni ningabi nacala ngosuku lwenkosi uJesu Kristu amen ngamanye amazwi ningabi nacala shuthi iyaphinda futhi lento iyanigcina Haleluya. Ingcinela lento ingcinela isikhathi esifaneleyo. Ingcinela isikhathi sokubuya kukaKristu Jesu. Angithi wena funa ngabe usayiyeka lento khona. Kodwa ikhona into eqinisayo. Lento iphinde futhi ikugcine. Haleluya. Ikugcinela ukuthi ethi usathane uyaqeda ngawe e, ithi akabi sona isikhathi ikugcinela isikhathi esifaneleyo iyaqinisa. Iyagcina. Unamandla bathandekayo uNkulunkulu okusigcina. Webathandekayo base Crossroads, uNkulunkulu unamandla okusigcina. Sisemakhaya singakwazi ukucommunicate even nanomfundisi kodwa yena unamandla okusigcina yena unamandla okusigcina yena unamandla ukuthi uyazi ukuthi zikhona izikhathi zokulingwa kodwa yena uzofika kugcine haleluya webazalwane sigciniwe angazi noma ukhona ofunayo lo musa thi ngiyafuna ukugcinwa uNkulunkulu athi ohlabelelayo ngiyagcinwa noma ungathini esandleni somusa webazalwane insindiso ifana namapetshisi uyabona amapetshisi lawa eniwadla kini ngoChristmas noma kunebhizi Yeah. Haleluya. La mapetshisi ayafana namapetshisi akhiwe esihlahleni. Kodwa lawa akhiwe esihlahleni athathwa ayovalelwa ethini nayogcinwa. Maqeda ukugcinwa asesekuthatha uju kwafaka uju ukuze angaboli. Hawu, webazalwane ukhona izinto ezazithi ziyaqeda ngani kodwa anazi naphuma kanjani ngoba lento isikhuluma ngayo inamandla. Haleluya. Inamandla okugcina. Inamandla okusilonda. Haleluya. Sigciniwe. Yes vela. Uthembekile uNkulunkulu okungaye nabizelwa ekuhlanganyeleni nendodana yakhe uJesu Kristu inkosi yethu. I know kwezinye ikhathi uyafila ngazathi urejected. Angazathi awunamuntu. Sometimes ufila ngazathi akekho umuntu okhathalele. Sometimes uzofila sengathi awuthandwa umuntu. Haleluya. Kodwa bazalwane once wamukela lento inamandla. Haleluya. Okugcina. Haleluya. Iyangcina iphinde futhi inivikele. Haleluya. Haleluya. Aphinde abe namandla okumthwala. Haleluya. Siphakame sime ngenyawo. Uma ngabe uzingelwa ube yisecurity. Haleluya. Uma kufika ikhathi zendlala yena afika kuqinise. Indlala ingakubulala. Kuyiqiniso wena ufuna ufuna ngaba usaphila. Yini kanti esakulondile? Haleluya. Ufuna ngabe wena usuhlezi phansi. Kufuna ngabe wena nje usuyekile lento yokukholwa. Kodwa khona into ethi press more. Uthembekile uNkulunkulu. Uthembekile Jesu. Uthembekile uJesu amalanga zikhathi zonke wethembekile wethembekile amalanga zikhathi zonke wethembekile wethembekile Jesu unamandla okunigcina unamandla okunilonda unamandla okunivikela futhi unamandla okunithwala ngiyabonga uNkulunkulu ngani indlela yokuqala umthandazo ukubonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu bathandekayo uthembekile uthi uthembekile lowo owanigcinayo uthembekile loyo owanithwalayo angazi noma ukhona othi endleleni amandla yaphela mfundisi izimo zimelene nami ngaze ngathi ngihlangana namagagasi engihlangana nqwamana nawo endleleni siyaphambana mina ngiyale wona eza ngakimi Haleluya. Ngifila ngazathi akusahambeki futhi akusathandazeki. Asisekho lesikhathi sokuthandaza. Uma ikhona othi ngiyafisa ukufinyelela kulesi sikhathi sokubonga uNkulunkulu. Aphakamise izandla zakhe lapha khona. Amalanga zikhathi zonke wethembekile we wethembekile uNkulunkulu bathandekayo uthembekile uNkulunkulu wethu muhle uma ikhona othi mfundisi thandaza kanye nami engeza ngaphambili sithandaze egameni kaJesu phambi izandla zakho la khona uvala amehlo akho lapho ukhona ngoba siyathandaza njengamanje uma ikhona uthi ngiyafisa ukubuyisa ukuyibuyisela enkosini ngiyafisa ukwazana noNkulunkulu uma ikhona uthi angikaze ngisindiswe ngiyafisa ukusindiswa phambi isandla uma ekhona webathandekayo lento esikhuluma ngayo lento inamandla inamandla lento okuyiyona ekumotivateayo engekho umuntu okumotivateayo uvuka usu revived haleluya ilento esikhuluma ngayo futhi ingcebo sikufaka ingcebo uma ikhona into lengcebo ngiyidinga aphakamisa isandla sakhe uma ikhona into ngake ngasindiswa ngakholwa ngawe endleleni ngifuna ukubuyela enkosini eze ngaphambili haleluya ngifuna labo bantu ngifuna umuntu oyibuyiselayo ngifuna umuntu ofusindiswayo ngiphinde ngifuna umuntu oyihlanganisa nebandla uthi kahle hle anginalo ibandla Oh yes. ngehla ngenyuka ngiyatinta Hallelujah. akukho la okuyindawo yami eyikhaya Jesus. haleluya ngihamba ngivutha nje umlilo ophelele endle uma ikhona osho njalo eze phambili ikhona membership form la agcwalise membership form Hallelujah. haleluya Oh Jesus. sishaya uNkulunkulu izandla Hallelujah. this is your home this is your home Ah, Jesus. feel encouraged Oh hallelujah. sishaya uNkulunkulu izandla Hallelujah. this is your home feel encouraged Amen. hallelujah Amen. feel encouraged Oh yes, Lord. Lord. yena unamandla